Sanibonani guys, igama ngiqabele niphathela mazibela e-homecoming ngomhla ka-18 August. Guys, uShobane uhambile-ke wayemkhonfranta unina mayelana nokuthi phela uMkhize umbonile lapha ekubo ekhuluma le ndaba yokuthi bambombozelane phela bengalikhiphi iqiniso ukuthi wayengekho esibhedlela ngosuku lokuteta kwamankonyane. Ushilo wathi kodwa ngampela ungayenza kanjani into enje? Uzethu ingane yabantu isizimpela nje yaphucwa ithuba lokuthi emsebenzini yasaspendwa. Ube wazi kahle wena ukuthi uMkhize wayengekho lapha esibhedlela ngaloluya suku kuteta khona umankonyane. Wamane wathi nje uMatron, lalela la, uzethu usephutheni futhi nje i-department enze kahle, bekumele ajeze. Wathi musa ucasha nge-department mama, sonke isikhathi mekuwukuthi nje umuntu ubheke ngakwenu mani uphikele nge-department. Wena usephutheni lana, umfihlelani uMkhize? Yindaba ungashongo ukuthi uMkhize wayengekho esibhedlela nje ukuze kujeze yena? Yindaba ufuna ingane yabantu ibhece ngoba bende inyama engayizidlanga? Wathi lalela la, weShobane, wena kufuze ngabe usePitoli njengamanje uyobudokotela khona, angazi ufunani la emakhaya. Futhi yabona nje njengoba usukhuluma nje kanje ufana nse njengozethu, ngathi usudlale kakhulu nozethu. Umlomo wakho ngathi umlomo kazethu, uthi nywe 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 nywe, ngibangela isicefe. Yabona wena mfana, kumele ukhumbule ukuthi lapho la ukhona usemzini wami, futhi ubheke ukuthi ukhuluma nobani. Ukhuluma noma wakho la, uyangizwa ukuthi ngithini? Hamba la, phindela ePitoli, uphume ey'ndabeni zasemakhaya. Ube ukusho njalo ku-Matron guys, wabona ukuthi ngcono uShobane ahambe umtshele uzethu lonke iqiniso alaziyo. Umtshele wageqa wonke amagula, wangashiya lutho. Washo ukuthi uma noMkhize bayasebenzisana, futhi kahle kahle uMkhize wayengekho nje esibhedlela ngalolu suku wena wasinza ngayo umankonyane. Ha, wajabula nozethu guys. Wamane wahamba waya kumngani wakhe, washo ukuthi sekuwukuthi manje aqoqe bonke ubufakazi ukuze-ke naye ageze igama lakhe. Umane wacabanga uSifiso nje kuqala njengomuntu phela ongamsiza ngoba uyiphoyisa. Washo kodwa umngani wakhe ukuthi wena noSifiso khona ukushaya amanzi. Uzethu wenze ngathi akuyamuzwa umngani wakhe, kodwa-ke wahamba waya kuSifiso. Ube kufika nje kuSifiso embikela lonke lolu daba. uSifiso washo ukuthi hhayi, khululeka, ungakhathazeki mangwane, ngizokusiza mina, ungabe inyakazisa leli cala. Thina siyazi njengamaphoyisa ukuthi sizowenza kanjani, kodwa ngoba nje usushilo ukuthi uMkhize kanye noMatron khona abakwenzile ukuze bakuqumbe phansi, thina-ke sesizothatha-ke intambo kusuka la. Wajabula-ke guys uzethu, waba nethemba emva kwesikhathi eside ukuthi ngampela usezokwazi ukuba ilo dokotela lo afuna ukuba yiwo, lo dokotela lo ozokwazi ukusiza umphakathi ngaphandle kokuthi awudelele. uMatron-ke guys usaqhubeka nokudelela-ke, kufike nje ama-patient lapha esibhedlela. Hhayi, kwakhona nje usisi nje osamncanyana oyinganyana okhulelwe, osho mhlampe ngo-8 months ngendlela isisi sesisikhulu ngayo. Wahleka uMatron wathi, hehe, uwena lo la, yazi ngangithi mengikubiza laphaya ngithi woza uze ey'ntombini uzohlolwa, umane nje ungitshikizela. Buka manje, hhayi abafana bayayenza into yabo madoda, hhayi angifuni ukungasho. Uyazi unjani? Ususho ngesisi esikhulu esingaka, ugcwele amathambo esiswini manje. Kunjani makunje? Guys, uMatron uyahlambalaza. Ingane yabantu imane yabheka phansi. Wonke umuntu esibhedlela wakhamisa. Wathi musana ukukhamisa nina kuzoze kungene iy'mpukane emlonyeni. Yo, ukudelela kuloya mama akupheli-ke lapho guys. Siyakhumbula-ke ngeviki elidlule ukuthi kwakunalo sisi lo wamane nje wathatha ingane yakhe ezelwe wayoyilahla lapha ethoyilethi. Waqede-ke waboshwa-ke emva kokutholakala ukuthi bezama ukubulala ingane yakhe. uSifiso-ke uhambile wayejele wayokhuluma naye, embuza phela ukuthi kungani vele efuna ukubulala ingane yakhe. Hhayi, washo-ke ukuthi wake waya esibhedlela ethi ufuna ukwenza i-abortion ngoba phela usizo wayengalitholi, kodwa uMatron wamane nje wamjikisa. Manje uyabona ukuthi ingane uyahluleka ukuyikhulisa ngoba akanalutho futhi akanabani. Hhayi-ke guys, ushilo kuSifiso ukuthi ingane uzokwazi ukuthi ambuyisele yona, uzomkhipha nasejele, amthengele ngisho igrosa ukuze akwazi phela ukuthi ayikhulise ingane. Qede lapho wahamba waya kuzethu-ke wayolanda ingane, wayiyisa ejele ukuthi uzesiphela ayibone ingane, kodwa wenza isithembiso naye ukuthi ungaphinde uyilimaze ingane. Washo usisi ukuthi ngeke aze aphinde ayilimaze ingane. Iphoyisa-ke leli elisebenza naye uSifiso lithukuthelela kuganunu wabo, limbuza phela ukuthi kungani udedele isiboshwa ebekade zizama ukuthatha impilo yengane encane, uzophinde usinikeze le ngane kade zizama ukuyibulala. Yini vele leyo oyenzayo? Washo kuSifiso ukuthi yena unabantu abadala ngithi, uyazi ukuthi wenzani. Konke lokhu usekhulumile naye intombazane le, uyazi ukuthi ingane usezoyinakekela manje, kusukela nje manje angeke saba ukuthi ufuna ukuyibulala ingane, uzofuna nje ukuyikhulisa kuphela. Hhayi-ke guys, konke lokhu njalo kumdonsela amanzi ngomsele ngoba ozakwabo abasamthembisisi kahle ngendlela ajaja ngayo eziphoyisa. Akupheli-ke lapho guys.
uSifiso usigcinile-ke ngempela isithembiso sakhe, wayithatha le ntombazane wayisa la kuhlala khona umaka Mankwanyana, waqeda wayithengela ama-orintshi, wayithengela inyama, wayithengela amaveji, wathenga ngisho amanabukeni alengane le ebikade iphoswe ethoyilethi. Khombisa khona guys ukuthi uSifiso akalona nje iphoyisa kuphela, kodwa uyisakhamuzi somphakathi esinenhliziyo enhle nesifuna bonke abantu balapha emphakathini baphile ngokuthula kanye nangothando kanye nokunakekeleka. Guys, exactly the same as uZethu. Ngisamdabukela namanje uMankwanyana ngoba ngiyabona ukuthi le nto kaSifiso noZethu izophetha kanjani. Laba bobawu-2 bazogcina bethandana futhi mhlampe bazogcina sebeshadile. uMankwanyana-ke ukuthi lokho kuzombekaphi akwamanje akacaci kahle. Mhlawumpe-ke uSifiso uzoba nesithembu. Asaziyo Zalankomoni guys, but isikhathi sizositshela ukuthi ngampela iyozala Nkomoni makunje. Phela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye.